Sanbona ngiyabingelela ubaba umngoni isehlula amanye madodha umthandwa wabantu indodo engazalwa indodo kwasi khona ngiyabingelela nje yabajele bohlelo ngiyabingelela uSnoncebo ngosayami ngithi akubekuhle ebusukini obuhle ubaba umngoni ngizogcizelela indaba ukuthi uDesember abantu bayavala uDesember abantu baya emakhaya uDesember umuntu nomuntu uyabheka ngemomvu ukuthi wenzeni ngoJanuary ukuze kube manje bakhona njengamanje abakhalayo bakhona nje ngamanje abathi kulonyaka asibonanga ukuthi senzenani noma ngibonanga ukuthi nginzeneni abanye udesemba uzofika bese enhlongweni abanye uzoshoko udesemba bese igwenetini uzofika udesemba izinto ziningi ekhanda bengawujabuleli nodesemba abanye mhlambi udesemba uzophela uphele nabo ngesimo sani samashwa ngesimo sani seyinkinga zemindeni ngesimo sani sezibopho ezikhona utsho ukuthi umuntu ubophekile namandla kuyenyangeni awekho namandla kuyadokotela awekho kumnyama nje sebonga ukuthi mayizona ledlile ngizothi ke namhlanje nas i special engisenzayo lesi special esabantu bonke ohluphekile nongahluphekile eh nophila kancono eh nonjani njani wonke umuntu njengoba ngumthandiwabantu ngithanda wonke umuntu ngizothi ke lesi special ngisenzele nina ukuthi wonke umuntu akasondele ezothola uncedakala noma ngabe ayiphi inkinga anayo eze udesemba udlule aqale gabusha unyaka aqale kabusha ipheji la ngo2023 izinto zakhe zinjani zi clean izinto zakhe zimhlophe naye gezekile nokuphelele unyaka engasebenzi azi kahle ukuthi ngojanuary nami kuyoti maqalwa kuvulwa indawo igama lami likhunjulwe omunye umuntu uyahlala kanje thothakaqashwa ndawo thothakasebenzwa ndawo unethunzi uyakhohlakala ngisho nabangani bakhe ngisho abantu abamaziyo bayamkhohlo mase kubufanele ngabe bamfaka endaweni enjani ezinhle zokuthi nayathola ukuphila ngesimo sokuthi unethu zahamba nako manje lesi special ke sizothi wonke umuntu eh ofuna ukuthi ke kukanye kuvuleke akasondele ngoba la simile ku 1.5 sigcina ku 500 noma ngabe uthu uno 500 unesigaba sozakala ngaso une 1000 unesigaba sozakala ngaso une 1.5 unesigaba sokgezwe ufaka inhlanhla uvulele izinto zakho uhambe kuyokwenzeka imangaliso uphile impilo nawe ozoyithanda bese kuzothi laba abathi bathatha izinto zika 5000 nakhona u 5000 kuphela iU10 iU15 kumiwe nje 5000 rand o white scoop sakho o wono dolo wakho o we washilakho eh o wento yakho yemali o umgeqo wakho ingcebo leyo yomuntu othay mina sengisebenzile sengivunisekelo sezinto zami sengifuna eh ukuya phambili angifuna ukuhlehlha bonke labo bantu labo bazobengela kulelo kulelo zingalelo ngoba amazinga manje mangaki mabili izinga la 1.5 gcina ka 500 kuzoba yizinga ka5000 kuphela wonke kumuntu ozalaphoke uyabhalisa abhalisele ukuthi ke cha nami ngingomunye odinga uhlelo olunjalo eh lokuthi ngithole ukusizakala ngiyacela ukusho ukuthi le ndawo ngihambayo zonke eh yilanga ngizobe ngisebenza khona impela emidlalezo bengikhona umhla ka3 nomhla ka4 nomhla ka5 ngicela niqaphele ulesihlanu umgqubelo yisonto izo nentshona ngisebenzawe lezo umhla ka3 kuzobe kulesihlanu eh umhla ka4 kuba umgqubelo nomhla ka5 yisonto kuzobe sengivala ebusuku sengbuyela kuphi emuva ngiyacela ukusho ukuthi umhla ka1 nomhla ka2 ngizobe ngise Thasbett Park yilanga ngizobe ngisebenza khona bese ngomhla ka leven enanda ekhaya emawoti ngizobe ngilapha endlini yesonto kobe ku lesihlanu ngisebenzelela khona ngolesihlanu ngiphinde futhi ngivale sengivalela lapha endlini yesonto ngomgcibelo ngomhla ka11 impela ngizobe ngise maout sengivala ngiyacela ukuthi ke bonke abantu ke basondele bonke abantu baphuthu ungabikho umuntu ozosala abanye abantu ke banaka ukuthi bafune into ezibizayo lezi zolento ezibizayo izo na lezi zingabasebenzisi eh uma uthi hayi nawo ama prize amahle wozani izosizakala athi umuntu hayi laphana angizokuya ku ship bill kanti la ku ship ekhona lakho lokho khona ini usizo ngekwazi ukuma nuphakame ube nemali enkulu ungaxala ngoba nemali encane nalo ithuba lokuthi ucathule uhlume nawo njengabantu bonke sondela usizakala uthole izinto ngokwyindlela enjani efanelekile lapha kumguni-ke okungenzeki kubantu kuyenzeka nazi iyinombolo 0 6 6 5 7 6 02200665760220 yona namba keleyo ozothi mawufona eh bese uyasho uthu kuphi nendawo eh uthole ini uncedo sizakale kuzoba yile ethi 079303938 079303938 uzosizakala unkulunkula kabe nomusa unkulunkula kabe nani amen